Ezihamba phambili indaba namuhla abahoxisi ESEBHEYILI abasolwa KOLWASE Phoenix kufezeke iphupho LOBEDONSA iminyaka ejele kukhuthazwa ubudlelwane bamantombazane nomama. Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Basoxisile isicelo sabo seBAHOXISE abasolwa abathathu kuyizelamane ezimbili uDailene noNed Gavenda kanye nomsolo wesithathu uJidrandra Jackson ababhekene namacala okubulala kanye nokuzama ukubulala okwenzeka ngesibhelu zasePhoenix ngenyanga eyedlule. Uhoxa walesi sicelo kuza ngemva kokuthi bese kuthathe amasonto amathathu ukulalelwa kwaso kwabese kuhlehla ngenxa yokuthi kuqhutshwe nophenyo olufaka phakathi nombiko wokuhlolwa kwesidumbu somufi. Ukuvela kwalabasolwa namhlanje kube kufishane kakhulu kulandela ukuthi ummeli omusha wezelamani zakwa Gavenda uKUFEZEKE eveza ukuthi usafuna ukufundisisa kahle yonke into eyimqingo ngamacala alezelamani ukuze ezokwazi ukuqhubeka abamele. Uphinde waveza nokuthi uzocela ukuboniswa umbiko wokuhlolwa kwesidumbu sikamufi okungumondli Majola uwasenanda ezwelisha okuvela ukuthi wabula ngomhla ka-12 kuJulayi kuwona lonyaka ibona basolwa kade kuqala izibhelu zasePhoenix. UFadermeve ubuye wacela ukuthi ahlangane ngasese nomphenyi wecala ukuze ezothola kahle ithuba lokuboniswa nokuchazelwa ngevideo yaqopheka kade laba beshaya bephinde bedubula uMajola eduze nomuzi onamakhamera okuyiwona asize umbuso ukuthi uyisebenzise ukuphikisa isicelo seBAHOXISE isabasolwa. Waphinde uFadermeve waqinisekisa kumanje ukuthi ukuhlangana ngasese nomphenyi angeke kuliphazamise uphenyo. Kusenjalo ummeli kaMsolwa wesithathu uChris Gavenda uthe ucela ukuboniswa naye umbiko kadokotela okuyiwona ochaza kabanzi ngokufa kamufi ukuze ezokwazi ukubona ukuthi ingabe isilimazo sikaCelemba okuthiwa sasiphethwe uJackson washaya ngaso uMajola saba nomthelela omngakanani ekufeni kaMajola njengoba yena umsolwa elokhemile ekutheni wayephethe induku ngenhloso yokuzivikela kubahlali basenanda ababefuna ukuzotapa ezitolo zabo. Namuhla labasolwa babesebekuhoxisa ukufaka kwesicelo sokudedelwa ngeBAHOXISE ukuze kuqhubeke uphenyo namabeli bacela ukunikwa ithuba ukuze bezokwazi ukuphonsela inselelo ubufakazi bevideo obethulwa umbuso phambilini. ANC kwisifunda saseThekwini uBheki Ntuli uthi bayasijabulela isinqumo sokulaxazwa kwesicelo sokudedelwa kwabasolwa. I-decision yenzeke namhlanje isijabulisile ngoba sicabanga ukuthi kuyelinye igqathu lasifuna khona ekutheni isigwebo siphume ngokuphelela sokuthi ababulali mabahambe bayohlala ejele bangaphinde babuyele emphakathini. Bese lokho esishilo ukuthi akumele inkantolo ibanikeze iBAHOXISE ngenxa ukuthi kunobufakazi obusobala obukhombisa ukuthi bona babulala labantu abashona lapha ePhoenix. Mekusaqala ke baqale nabo nento eziningana abazirezayo kuma affidavit ekade bewabhalile. Ebese lokho siphikisanile ke nabo. Sibesijabula ke ukubona nombuso futhi ukuthi ubwenza konke okusemandleni ukuthi uphikisane isicelo sabo seBAHOXISE. Saqala ke ukusho ngesikhathi ummeli wabo advocate uKCC decide ukuthi cha yena uCase ngeke akwazi ukuqhubeka naleli cala. Ila sasho khona futhi uthi ingoba nawe uyabona ukuthi ubufakazi buyakhombisa ukuthi ngempela lababulala kumele baphume ejele. Bobathathu labasolwa bazoqhubeka nokuqinywa esitokisini kuze kuba babuyela enkantolo ngomhla ka-15 kuSeptember kuwona lonyaka. NgoDabakhosibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngisenkantolo kamanje eVerelem. uThemkosi Mbelu uthi ukugwetshwa kwakhe iminyaka ejele kakumenzanga wadikibala ukuqhubeka ukufeza iphupho lakhe lokuba umculi. Umbelu ubesho lokhu ngesikhathi ezokwethulwa njengomunye wabaculi ngokusemthethweni inkampani Divine Rhythm Productions evundulula ikhono ikakhulukazi labo abaphuma ejele. Njengoba iningi labantu bakuleli lilahlekelwe yimisebenzi ngenxa yokudicelelwa phansi kweindawo abasebenza kuzo nokwengeza esibalweni esivele sisibi sokwentuleka kwamathuba omsebenzi, intsha iyakhuthaza ukuba igxile emakhonweni ayo ukuyithuthukisa. uThemkosi Mbelu ngumculi uthi umzima bokuthola umsebenzi ngemumva kokubhadla iminyaka ejele kumphoqa ukuba akhumbule ikhono lakhe, ngakho kubalulekile ukuba intsha igxile kakhulu ekuthuthukiseni amakhono enawo. I am an ex-convict, but an ex-convict EJELE ukuthi this dream that I have as an artist, I will never give up on it despite lapho ngibuya khona, which is prison.
So my music it is basically to encourage not only youth now, who probably think that they've given up on life just because of my papa, because I'm not very young. Now I'm saying kulile, I want to, so I want to also even though it doesn't matter a matter of age, but you can still achieve your dream and chase your dream no matter as an artist in because there's a whole lot of ways which I feel that I support, most especially in a time where we should be supported because in input is scenario, not to be entertainment industry or even as art. So what I can basically say is that I feel like we should start something as an artist just to show the pain is secure. Nakuba imbonezo okungcebeleke efaka phakathi wona belumculi isheke kakhulu kusukela kwahlasela isifo secorona njengoba kuye kwavalwa thaqu kwenziwa kwemicimbi abaculi abasafufusa kabadikibele ukuyiveza ukekeletso Makhetha nayo ngumculu uthi ke intsha ikakhulukazi yabesifazane inawo amakhono kepha ke kusekhona ukucindezeleka kubo. The music industry is very tough. And looking at the government not really attending the situation, it is a sad situation, and the artists out there, they are fighting. And I was watching one of the videos on the media platforms, an artist being chased away out of the renting place because now he cannot generate an income. And including myself as an artist, I can't generate an income at the moment because we are limited. Ngeledlule ungqongqoshe wezemidlalo namaciko kuzwelonke uNathi Mthethwa udalula ukuthi lo mnyango usokhipha imali engu642.9 million wamarandi ukusiza amaciko kanye nabezemidlalo kusukela kubheduka icorona ngonyaka owedlule. Umzobanzi Mbelu ongumphathi wenkampani Divine Rhythm uthi ke luselo duka lokusamela luhanjwe yilo mnyango ukuthuthukisa ke amaciko kusukela emazingeni aphansi. We need to have a department of creative arts that is progressive, that would be able to have a vision for every artist out there. You know, whether you're starting off or whether you're an established artist, you know, be able to open up opportunities because, you know, as private individuals, we can do so much. Endabeni 1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu Sithekweni. Umhleli wephephabhuku lomphakathi ezabantu magazini elizinze endaweni yaseBhamshela uNosipho Dlamini Zimande uthi abantu abangomama kuzomela baqinisekise ubudlelwano bomngane nabantwana bamantombazane kusukela bese bancane kuze kuba baqonda kahle ukuziphatha nobumqoka komuntu wesifazane. uDlamini Zimande usho lokho ngesikhathi benombungazo wenyanga yabantu besifazane emcimbini obubanjelwe esontweni eDube Village Baptist Church eNanda. Sifuna uku-address ama-social ills obonakala engazi ukuthi uma ngabe sekuphunywe mhlawumbe kwesinye isikhathi emasontweni abantu babe besaba nazo iy'nkinga ey'fana nezabantu abakhona ezweni. Sifuna uku-addressa le nto yokuthi omama namadodakazi kube khona ubudlelwane obuhle phakathi kwalabo bantu bobabili. Uma futhi sikhuluma indaba kamama besibheka ukuthi hhayi ukuthi umama onengane noma ozele umntwana umama nje ewumama in general njengoba kusuku labantu besifazane. Kanjalo futhi nophinde sigamise kakhulu emphakathini ukuthi kunomehluko osukwini lanamhlanje nalolu suku olubizwa nge-Mother's Day. Besiye sibone esikhathini esiningi abantu abasha bengabungazwa kanti abantu abasha nabo basuke beyingxenye besifazane yalolu suku le-Women's Day. So namhlanje sihlele lolu suku ngokuthi sikwazi ukuthi sihlanganise abesifazane abasebasha nabesifazane abasencane. Ngibe nelakhi yokuthi angizange ngibe nalento ethi keep distance bantu besifazane bandleni. We are friendly, yonke into siyafundisana, siyabambisana, senza konke. Akekho obonayo ukuthi uma ungumfundisi lo omkhulu kunomunye siyalingana sonke siyabambisana. So nje iDube Village Baptist Church wenze umsebenzi kumina njengoba ngumfundisi yenza kwabalula kakhulu ukuthi silide ebandleni. So nje awukho lo mthwalo ukuthi ibonakala ithina ngala. Okubaluleke kakhulu siyoma ngumfundisi ukuthi sisondelene bona, sihlalene nabo, sixoxisane, sibe friendly.
Umphathi weSoul Buddies Day Care echibini kwadlangezo kuWard 10 ngaphansi uMasipala uMhlathuze uZandile Mpanza ubonga umnyango wezemidlalo nokungcebeleka eRichards Bay ngokubanikelela ngezinto zabantwana zokudlala. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uMpanza uthi lamathoyizi azobasiza kakhulu njengoba lenkulisa intula uxhaso wabesenxusa nabanye osomabhizinisi ubabaphonse esivivaneni. Ihhovisi lomnyango wezemidlalo nokungcebeleka eRichards Bay uvakasheleke inkulisa yeSoul Buddies Day Care esechibini edlangezwa kuyonikelela ngezinto zabantwana zokudlala. Lenkulisa ke ingenye yezikulisa ezitula uxhaso kodwa futhi ke elusizo emphakathini. Ekhuluma nabezindaba uNhlanhla ovela eminyangweni uthi bakuboneke kubalekile ukuthi bafake isandla kulenkulisa ngoba abantwana ke bayawadinga amathoyizi kuba badlale njengoba lokho kusiza nomqondo wabo. We donated equipment for ingane zokudlala because department understands that kunama pressure khona within our communities adingayo kakhulu ukuthi abe to have sports equipment so that ngoba siyazi ukuthi ingane ifunda ngokudlala. That is why ingane mangabe idlala iyastimulateeka iyakwazi ukubamba nasesikoleni iyakwazi ukuinteract nezinye ingane. So that was part of a program ka Department of Sport egcine isibeke la. Kusenjalo uNhlanhla we-Aphiwe Ngwenya Foundation ngokuzimela ubesanikela ngezimpahla zokugqoka zabantwana nokudla bazokuphekela abantwana undlela ukuthi lokhu bakwenza egameni lokubungaza inyanga yabantu besifazane kanye nokubungaza usuku lokuzalwa komntwana uAphiwe Ngwenya. Kunendawo ekuthiwa iTsunami where they help ingane edingayo. So on behalf of the foundation we decided to donate food and clothes for little children that are in need, and that is part of what we do as a foundation, as a community of women that I've learned to be with via Ilenzo Foundation as Zululand Club. And our family to celebrate our daughter's birthday, which was on the 2nd of August. So that is what brings us here again today, just to say we are mothers, we love you, we care for you, and we are here to nurture you, which is what and who we are as women. Abasebenzela lezi izikhungo ezimbili kuyiSoul Buddies Day Care kanye neTsunami babongeke kakhulu ke uxhaso basibenxusa ke nabanye ukuba nabo balule isandla ngoba uxhaso bayaludinga. Bonga kakhulu ngezinto esitholile umnikelo esitholile ophuma kweAphiwe organization sidlusa kakhulu amazokubonga si organization sidinga namanye ama donation sikubonga kakhulu suku namhlanje idonation ebesingayilindele kangaka sijabulile kakhulu. Sizoyibongela siyiSoul Buddies ukuthi iDepartment ya Sports and Recreation ifikile la yazodonatela ingane zethu amathoyizi and kuseyisponsor sokuqala lesi sifika sizosiza. Siyacela nabanye ngoba sisafufusa sisaqala makhona bangasiza ngakho besize ngoba ingane sinazo but asinazo insiza kusebenza kahle. Lezi izindaba ze1KZNTV mina ngiyakusamkeliso Nqulunga beka ngisedlangezwa empangeni. Mbukela kasibheke ngosini yezomnotho. Irandi lu 14.95 maqhathaniswa nedola laseMelika libu 20.32 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 17.20 maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona buza $1,751 20 cent ounce kuthiwe ngahluziwe ube $71 umphongolo. Akasibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leMamelodi Sundowns lithi kangeke lize lime endleleni yakhe umgadlo leli qembu Agustino Sereno kodwa lizomdedela uma iqembu limfunayo libeka into ebonakalayo etafuleni. Sereno kuye kwaba namahlebezi ukuthi angasa join iqembu elingompetha base-Afrika Al-Ahly ngasekupheleni kwesizini edlule. Kwabikwa nokuthi leli qembu lesikibhithe alivumelananga neSundowns ngemali abiza yona lo mdlali sagcina sibhuntshile izinhlelo. Yize noma kunjalo leli qembu liqinisekisile ukuthi kwamanje lo mdlali useneme ngokudlala kubona. Mbukela kasibheke isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Empangeni kuzoba nemvula amazinga okushisa u10 kuya ku15 degrees eThekwini welikaBanana, u11 kuya ku16 degrees eMgungundlovu eNdongasbovu, u5 kuya ku11 degrees oLundi nakwaNongoma kuba u6 kuya ku12 degrees eXopo eMantente kuba u5 kuya ku9 degrees esiphethe ngeFriday Filidi u5 kuya ku7 degrees. Mbukela singakho besikuphathela zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.